Plus Uzofa ngerandi mhlawumbe uzofa njelani? Ngizokuhlela bekhona Imali ubuzofa njelani mhlawumbe? Ngizoqala ngami qale ngami Zwane le moto ayingenanga ngekebhisi ingene ingane Biyaqala ngami qale wena uhlala ngala ngami. cha uhlala lapha eZanzi lapha ngasegethini la wena uhlala lapho imoto ingene ngala phezulu ayingenanga ngezi kodwa ushopha lelo sike siye la khanza lo abasifaki insimbi ikhansela nikufakele insimbi abafaki insimbi la uma ikhamazi fana insimbi lo Befakele wena mangezi. Nama-hems Kuwo kamagceke aliyeke ngisho kwelakhe. ama-hams ayafunakala ayafunakala ama-hams ehamba kama ngala eyade kube ama-hams kumele kume wena lapha nomgaqo batshele behambe kancane Yabo leyo. yabo njengalo brekesa kude Yabo. awumodi sendana teko Then the mission. yalo kulimeke samanga go and buy it man go and buy the main cheese man so I can light man yeah man I have got no means. Why no menches Zwane mean? you must go and buy main cheese man How come Zwane no menches mean? I will check up your boy. I will go to shop. I will check up you have to a son Zwane But you have a son your mean? son man Hey. No. send your son to the shop man this one is your son, Zwane. Send your son to this. Send your son to this. Son is from Zwane, Humber State, man. man. No, man. I'm you, man. You come from Humber State, man. You are Zwane's son, man. Zwane have many kids, man. In the house, man. Swishies, man. No, man. I get to Zwane. He's playing about swishies, man. Hating Zwane, me. every kid that comes. Hey, yo, Zwane, man. It's Yo, Zwane's Zwane. kid, man. Why not to baptize man? Wait, Ini. Zwane, man. You hear your son, what is your son saying mean? Zwane, man. Ngane kithi zokupapatisa, man. Nanti, man. The sun is here, man. Izokupapatisa, man, and give you to the Son of God, man. Your son, man. Your son wants you to become a son, man. God, man. Go to buy. Come to me. Ipapelwa kanje. Basi ngeke tuze kwakhe. I go to Hmm. the almighty study. You the man, man. Yes, sir. Yeah, man. The almighty study can Yeah, man. sit in another the go to the smoke. Yo, man. Medelbo, no shade. Yo, The man. father, I don't, the father will pay down. Yo, Medical Olo, medical Weekend Maharaj, medical Get that pressure on you. Stop. Stop Umara. Stop Maharaj. I'm going to him there. Or left, everybody. Or left, no. The man, man. Unompempe ushaya lokumphopo ubaba kaloko uba lo champagne impempe ubani umakhelele wakho yes ubaba bani uba losibali makhelwane bese kuthiwa umuntu oyoba ikheshapa uyokheshapa yonke into nokudla yonke into kube ulindeni umuntu oyophaka la endikhathaleni
Manje umshengu udlala yiphi iposition? Umshengu udlala yiphi iposition? Eposition udlala phakathi umshengu. Udlala number 10. Udlala phakathi. Ya. Elibhebo bawendlola. Engene umshana lo. Yo man. Elibheme la ezana ngoplan epalini lapha khoneni. Uzengene mahlathi zengene mahlathi sesiphosela abantu sesiphosela yena lo. Yakutshela kube ibhola kube iklap. Yakutshela kube iklap. Nakabututawuhlila. Yes. Yakutshela bani. Yakena. Sibophele. Sibophele. Kuhleli mina. Ya, sibophele. Well isikhulu bhayi. Yebo sikhulu. Yakutshela. Nabo ndjongo la. Nabo tutu la. Nabo lo umawazana. Bakhona nabo umbheko la. Ubani? Bakhe kuphele ngala ngecala. No mama bakhona. Omama abakhona ke ngala nabo abambalo futhi. I-Women's League ke leyo zona. Yakutshela. I-Women's League leyo. Ubani? Khona ubani ke khona. Yakutshela. Ha. Bafuna siye khona lapho. Hayi kingayi mina bakhona. Hayi mina bengiyele mina. Wena umuntu obonika. Uthi bengile. Hayi bengiyele mina ngiyelo. Icishe yangena nawe nje. Cishe yangena nawe. Yebo bakhona. Usiphe kuya. Uba inyango bekufika. Nango. Akabiza ushe. Oh, ngisho. Uke no zibakuphazi, ngisho kuphala wona. Lapho benze mshana. Manje zwani usuyasala impela imoto icishe yangena nawe. Phela mafika uyasho ukuthi cishe yangena nawe. Usuyasala futhi. Usuyasala kade ukhala ucishe akulande ebuthongweni. Ngathi ubuyidonsa. Ngathi ubuyidonsa.